Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe laphana ukuthi-ke uma kuwukuthi usamusha kulona ikhasi-ke leli noma kuwukuthi uyaqala ukungena kulona, wenze nje okulungile laphana-ke ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini subscribe subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke le ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngizoloku ngiza nazo ngikufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje udaba olethe lona-ke namhlanje-ke laphana-ke zithi-ke iy'khulu-ke ziyakhala-ke laphana-ke ngendlela-ke enza ngayo uMkhwanazi ukubulala izigebengu-ke laphana-ke ngathi impela-ke bathi nazo iy'gebengu zinamalungelo-ke laphana-ke akumele nje zibulawe. Kodwa-ke angifuni-ke ukuthi kuningi ukuzwa ngami. Ngicela nje dlala ngevidiyo uzwele wena-ke ukuthi kuthiwani. Ngicela uphume uzwile kuvidiyo ungene ema-comment section usho uvo lwakho-ke bese wenza okulungile nje ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini usubscribe subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke likhona uzokwazi ukuthi qhubeka uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha zobe ngiza nazo ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Hey, wow bashana, oh bashana. Kushubile kushubile oh bashana, kubuyile ukucindezela umkhwanazi, oh bashana. Oh bashana, kuthiwa umkhwanazi indlela asebenza ngayo oh bashana. Ayamukelekile esiphoyiseni, oh bashana. Oh bashana kuthiwa umkhwanazi igebengu uyibhincisela nganxanye ayishubisele oh bashana. Oh bashana kuthiwa uRaf ungena ngebhuzu kushube oh basha. Eh igebengu ibambe isandla esiqinile bathi ngesilungu German hand oh basha. Eh bashana bayakholelwa ekutheni umkhwanazi kumele abonisane nezigebengu indlela yokubambisana oh sha. Eh asidedele isigebengu sidubule eh uze kuphele inhlamvu bese yasibamba isigebengu oh sha. Ayi sesiyazi phela manje ukuthi eh umkhwanazi niyamcindezela ngoba nikhava ama tracks. Eh ngoba umkhwanazi uthinta nala ngafanele kuthintwe khona. Buka nje la webuster i drug operation. Eh ekwaziwayo ukuthi leyo nto ithinta abantu abaphezulu. Akukho ukubambisana ezweni wobashana isazosho lonto ubashana. Hey lo. Joe Plarum Thuqa sibathi umkhwanazi ashushisa aboshwe ube.